Welcome to ZIMDOLLA Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bathukuthele bagane unwaba abathandi bomculo kaMaskandi uCevuzile emchunu eziguleni zokuxhumana besola ongumsakazi wokhoze FM ZIMDOLLA BIYELA bamsole ngokuchema nomunye womculo ukhuzani Mpungose. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibona khona le video. Mangoqala isijoyina leli khasi wamwelekela igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ongangibiza intatheli ka YouTube. Babhodla umlilo eziguleni zokuxhumana abalandeli baCevuzile njengoba begxeka uZIMDOLLA BIYELA ngokuba ucheme nokhuzani Mpungose emva komcimbi omkhulukazi obungempela sonto impucuzeko Maskandi Festival la ebengu MC ekhona. Kuthe ezongena uCevuzile wathi uZIMDOLLA asibe sifaka uCevuzile sibe esilinde ukhuzani. Ngaleso senzo sakhe bathi uCevuzile ubukeleke phansi kuba ngathi into bekumele ibambise nje kusalindwe ukhuzani Mpungose. Kuthe esaperforma uCevuzile uZIMDOLLA uzwakale esho kwi-mic ethi are you ready for khuzani. Ubonakale ebhocobala uCevuzile wavele waphuma estage. Abantu bamsole kakhulu ngesenzo sakhe uZIMDOLLA. Mina ngizofisa abafethu ukuzwa khona lapha kwi-comment section ukuthi ngabe ube wrong na noma ubenza umsebenzi wakhe njengo MC. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma nje aphambi ukuthi ngiphume awubambela Sentenzile manje Dolezi.